Asiphinde sibingelele kuba bukeli be Transformation Live. Ngike ngikhulume kakhulu ngosizi lomuntu ophatha isibhamu. Mangisuke ngikhuluma ngosizi lomuntu ophatha isibhamu zeningi izinto ezisuke zingaphansi ngosizi nje lomuntu ophatha isibhamu. Sengikhulume kakhulu ke ngezinto ezilethwa nje ukuthi umuntu unesibhamu, ubunzima, usizi and all of that. Kodwa namhlanje ngifuna ukukhuluma ngendaba ebuhlungu eyenzeke insizweni ezisencane zasemakhaya. Uyazi ukuthi sengibuke kaningi lento laphana nje ngakithi. Ngeke ngisho indawo ngoba kunensizwa esencane kakhulu edutshuliwe eGoli engiyaziyo nje beqala lo nyaka yalapha ngakithi kwaNongoma yadutshulwa eGoli. Lo mfo ngoba nami ngabona nje sebeyifake la ku Facebook ingane yakubo ifake ku Facebook ikhala ngibona ukuthi shethi lo muntu ngathi ushonile, ngathi mangibuza wathi hayi ushonile. Ngathi ngaya futhi nasemncwabeni wakhe lo mfana ngoba akukho kude nasemakhaya. Ngangazi ke nanokuthi isizathu ngoba ngathi ngiyabuza isizathu sokuthi ubulawe yindaba udutshulelweni. Ngangathola kahle wathi kwasho ukuthi nasemakhaya bazi abantu ukuthi lo mfana udutshulelweni eGoli. Kusho ukuthi ngase ngiba nokuthi mhlawumbe mhlawumbe njengabe ubebanjwe inkunzi or whatever. Ngathi mangisemncwabeni umulalele omama bekhuluma beduduza umndeni bekhuluma ngesehlakalo esehlile, nabo bakhuluma ngento abangayazi ukuthi yenzeke kanjani. Abanye bathi hayi ingane ibe nebhadi nje yadutshulwa njalo njalo ngenxa ukuthi abazi kwenzakaleni. Kunesimo esengisibone kaningi senzeka la emakhaya. Labo bafana kunabafana abancane abasuka emakhaya beyofuna amatoho eThekwini, eGoli, eMpumalanga wherever. Uma befika lapha impilo noma izimo zigcine ziba holela ekutheni bephatha isibhamu ebese bengena kulomkhakha wesibhamu kabuhlungu kabi. And labafana abancane mabangena kulomkhakha wesibhamu esilungweni abangabe besezwa lutho. Ngangakhuluma phambilini ngendaba yasehostel kwaMashu ngisuke ehostel ngisuke 2018 kodwa ngithemba ngibuyela 2020. Ngafica abafana nje ngangibajwayele ngidlala nabo isinuka, ngibajwayele nje behlonipha, abanye befunda isikole. Ngafica sekuthiwa Izinkabi engasukumi phansi 2021 badutshulwa bonke bashona, abanye badutshulwa amaphoyisa, abanye badubulana bodwa. Lapha emakhaya omama basuke bengazi ukuthi izingane seziphatha ibhamu lesilungwini. Uma ingane kukhona imali eyitholayo ngokuphatha isibhamu ihambe emakhaya bathi ukuJoja ke emakhaya. Uma iJoja ifike emakhaya yenza izinto iyayifika ikhuluma indaba ukuthi iyatohoza. Vele phela lo msebenzi wesibhamu bawubiza ngetoho nabo. Iyayifika ingane ithi emakhaya ithi iyatohoza nayo nabafowabo negenge ayisho emakhaya ukuthi hey yazi phela usibani usephatha isibhamu. Mhlawumbe abanye bayakuhleba kodwa kugcina kungafikile kumama wengane oyizalayo ingane ukuthi yazini ingane yakho le eThekwini noma eGoli noma eMpumalanga isiphatha isibhamu ibulala abantu. Begcine ngempela ekhaya bengazi ukuthi umfana ufeleni. Kuthiwa nje hayi ubekade esetohweni or uhlangane nabantu bambamba inkunzi or akaziyo ukuthi utholakala edutshuliwe nje. Ebebe seduze kwakhona bathi hayi bebehlezi
beyihlalele nje beyiphuzela kwafika abantu babadubula kanti umfana usephatha isibhamu ayikho into ebhlungu njengaleyo sengibone kaningi lento eyenzeka ekhaya kwazi ukuthi ingane iyatohoza noma ifuna amatoho kanti esilungwini ingane iphatha isibhamu isibulala abantu ngendlela eyisimanga nalomfana nje ngikhuluma ngaye wangakithi nami ngangisajabhile ukuthi lo mfana ngoba sekunesikhashana ngamgcina besibonana nje makungama holiday ngithe nje emva komncwabo ngakufunelwa ngenye insizwa kamdlalo sengapha enqotho kunensizwa nje nginokukhuluma nayo kakhulu engazi khona la ku Transformation Live mayingifonela lensizwa iyangibuza ngalomfana ukuthi hey wendoda khona umfana wangakini wanongoma wayisha indawo wathi ngiyaye ngibuza ukuthi mawukhuluma uyayubale nalezi indawo lezi usho ukuthi ezangakini khona umfana wesibongo esithile wamsho isibongo sakhe khona umfana udutshuliwe nje ezinsukwini kade encwatshwa ngeweekend ewukuthi uyamazi ngithi mina ngiyamazi ngithi mina ngiyamazi lo mfana wangakithi umaze lapho wena ithi hey lo mfana lo ngiyamazi lo mfana hey indlela besenzima ngayo la angazi ukuthi nani ukuthi lesi sibindi singaka besithatha apho phela lo mfana omncane ngamangala ngasho yasenquthu lensizwe isegoli ingitshela ke ngempilo ebiphilwe lo mfana ukuthi indlela besenzima ngayo lapha eGoli ubengadubula ube nomuntu phansi ayingababazi ukuthi hawu lo mfana omncane ayidayi ayobe ngapha emakhaya ingane zakubo lo mfana uyabona ngisho ku Facebook ingane zakwabo ngisho ku Facebook nama status ziyabhala ukuthi kazi umfowethu wayenzeni uyabona ingane yakithi incane kangaka uyabona ukuthi angisho ukuthi ayingakhali ingane kufanele umfowabo kodwa uyabona ukuthi azinayo iklu yokuthi ubenzani ubephila impiloni esilungwini leyo nto ke ibhlungu kakhulu lento ukuthi kushone insizwe sencane ishone esilungwini idutshulwa ngabantu beyidubulela ukuthi nayi biphatha isibhamu phela kulento yesibhamu ukaphatha isibhamu kusuke kushowcase isathe udutshulwa amaphoyisa or udutshulwa zinsizwa ohamba nazo ngoba kulento yemkabi phela nizwana nje inyanga ezimbili ezintathu senidubulene nina ninodwa noma nidutshulwa ngamaphoyisa so lento ihamba izifike ezingeni lokuthi emakhaya uyazi ke emakhaya ukuthi kuphilwa kanjani umuntu umama mayisishonile ingane yakhe yangcwatshwa adutshulwe eGoli noma eThekwini yangcwatshwa ebese ethi ngeke ingane yami ivele ishone nje isizathu singekho ihlanga ivele ibanjwe inkunzi eThekwini noma eGoli noma ivele ihlangane nabantu beyidubula ethi kukhona avela hamba umuntu omama aye esangomeni ngabe esangomeni ngabe uya kumthandazo uthi umuntu ohlolayo eyobheka ukuthi ingane yakhe ibulawe yini uyobheka nje ngoba akazi yena ukuthi ingane yakhe ibiphila impilo kufana noma indaba mayisifikile emakhaya ukuthi ingane umfana sedutshuliwe eGoli zizoxoxa ezinye insizwa zangakubo zixoxele omama bazo ngoba phela njoba siselungwini nje makukhona umuntu oshonayo nami umama uyangibuza ethi yini ubulawe yini usibanibani mhlambe bese ngimhlebela umama ukuthi hey we mama usibanibani nje ubeshonile nje udutshulwe izinkaba ebehamba nazo bekubangwa indaba mhlambe noma udutshulwe izinkabi ngenxa ukuthi naye wadubula usibanibani bese baqedile abantu bephatha isibhamu nje esilungwini usibanibani uma omama bethu sebehlebela lo mama walensizwe eshonile ngeke belibeke udaba njengoba sisho nje ngeke bethi hey phela ingane yakho nayibibulala abantu leGoli ngeke besho umama masebetshena umama walengane eshonile baye bembathisa inkulumo bethi hey siyezwa nje ukuthiwa bekungathi bebanguyibhama ngazi kanjani uyabona so iqiniso umama wengane mayisifile ugcine engalazi ngoba akekho umuntu ophumela obala amtshela hey ingane yakhe besiphatha isibhamu bazothi besuka la ekhaya
behambe beye kumuntu ohlolayo befuna ukuyobheka ukuthi ingane yabo ishone kanjani. Emakhaya nje impilo esiyiphilayo le ukuthi makwenzeka into ongayiqondi ukuthi yenzeke kanjani noma ongayazi ukuthi yenzeke kanjani uhamba uyohlola. Mabefika lapha umuntu ohlolayo ayikho into azobatshena, uzofika batshena ukuthi kunogogo wenu okufanele enzelwe imoya, uzobatshena ukuthi nomkhulu wenu, uzobatshena nje lezo zinto lezo. Ngeke ebatshena ukuthi ingane yenu ibulawa ukuthi ubiphethe isibhamu. I-reality ithi uma uphatha isibhamu nizongivumela na, uma uphatha isibhamu uma nje ungena kule ntombi waphatha isibhamu wabulala abantu nawe uzofa ngaso. Futhi kulokhu ke sekuyashesha, kuba izinyanga nje ezimbalwa. Once wangena kho especially munesibindi, wangena nje kulento yesibhamu, it's either uzobulawa izinsizwa lezo hamba nazo or uzobulawa izinsizwa zakungalo lohlangothi osubulele kulona abantu or uzobulawa i-NIU. These days amaphoyisa wasabophi bakuthiwa nje uphatha isibhamu akubulala nje. So uma ke ungezi ukuyibheka leyo reality ukuthi ingane once wangena nje esibhanyeni usuzofa ngaso nawe, bazohamba ekhaya beke umuntu ohlala benze yonke leyo nto. Nigcine ke senenza izinto eziningi ekhaya, nigcine senenza izinto eziningi engahlangene nalokufa kwalengane. Siyazi ukuthi abantu abahlolayo bakhona bangashayi eceleni, uthi mawufika nje bevile qa, kodwa futhi iningi labantu abahlolayo abanye baye befike bebone izinto engahlangene nalokho osukuze ngakho. Gcineke sewenza izinto eziningi, ulungise lokhu ayiphelike lezi zinto ezilungiswayo, ayikwenzeki nje iphela. Kanti wena iqinisa awutshenwanga. Sengiyibone kaningi ke lento emndenini eminingi. Bengithi angidlule kuleyo nto ngoba imindeni eminingi ayithola closure. Ngike ngibone mabe sithumelela indaba la uthola ukuthi ilezi amantombazana asemancane uthola ukuthi asithumelela ukuthi yazi nami nginodaba lapha kwadutshula umfowethu eThekwini or kwadutshula umfowethu eMandeni or kuphi. Bengisemncane ke Nkosi yami ngalezo khathi beku 2008 or 2009. So engagcina ngingazange ukuthi wadutshulwa wafa kanjani ingane kaMama, yayiphile yayilungile. Ubone ukuthi lo muntu akazi ngempela ukuthi umfowabo wayiphila impiloni, umfowabo wayibulala abantu eThekwini. Ngake ngasho ngelinye ilanga ukuthi akekho umuntu ongathandi, akekho umuntu othanda nomuntu wakubo. Bengithi angidlule kule ngoba ngiyacabanga ukuthi enye into mhlambe kumuntu ozoyibuka le video naye uzoreflect abuke ukuthi umuntu wakubo washonayo ungabe wadutshulwayo wadutshulwa eThekwini eGoli or wherever, mhlawumbe naye waye ngoba uma singayibheki ireality nokwenzeka nje kwezinto sizogcina senza into ezirong. Ngiyayikhalela kakhulu ke imindeni yashonelwa zinsizwa kanjalo, uthola ukuthi ekhaya nazi ukuthi usibani wasukelwa noma waye banjwe inkunzi ebheke emsebenzini or kwenzekani, nigcine ningalazi iqiniso lokuthi wayebulala abantu. Uthola ukuthi izingane zakubo ezincane ezikhulayo noma ezikhona ngaleso sikhathi makuthiwa usibani bezazi phela ukuthi uyayitohela zona. So uthola ukuthi sezimfaka ku WhatsApp nakuma Facebook lokho uyibuza ukuthi kaze ingane kaBaba ingane kaMama yayenzeni, ingane azazi ngempela ukuthi ingane yakubo yayenzeni njengoba ebulewe nje. Bengithi angidlule kuleyo nto kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi yasilimaza kakhulu emakhaya. Siyabonga kakhulu.